Hhayi kuyasho manje ukuthi umuntu lokhu egcine ekuseni indaba yokudla. Ukudla kwani manje? Ngitshele nje nathi idla uqinise ekuseni okunye ukuphatha ngoba siyahamba. Cha phela uthe wena uyangikhipha. Mina ngazi ukuthi umuntu uma ekhishwa kuyadliwa lapho. Awumeka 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 awumeka. Kuhlanganaphi ukukhishwa nokudla? Kusho ukuthi uma siphumile nje sifanele sidleni-ke sidle utshani lobu. Akukho ukudla endlini mama mbani, akukho. Phela ukudla wasendlini okokudla uma usendlini. Uma usuphumile udlani. Wena ungangiphoqelela sisendlini ubone ukudla kukhona uthi nangikukhiphe. Ngikukhiphe wazi kathi kushiye endlini. Hayi baba Mambane ngeke kanti ungoqo ongaka wena usukuthatha. Ugoqo wani uba wena uyazi siyonga thina. Uyazi wena usanda kuphunyelwa zimali zestokfela manje. Istokfela awungeneli lapha estokfeleni mama mbana bengisidlala imali yami. Leyo mali uthi bengidlala istokfela kusho imali yokudlala leyo. Akuyona imali yokudlala le stokfela. Ngoba kuseza nangu umuntu unkunzana lozayo. Naye uza asimazi udla kangakanani. Kufanele afundise ukonga ezalwa naye. Adle kanye ngosazalwa nje. Nathi fanele sibonge engakazalwa. Angithi naye udla ngokudla ngokuthi udle wena. Nawe uzijwayeze, umjwayeze naye ngoba sibaningi manje noma mbani angimazi okabani ukhona. Naye lo nkunzana angimazi okaba uyeza. Hayi hayi angithi sayikhuluma indaba yakhe ngathi mina unkunzana ngibe nephupho kangathi khona umama ongitshelayo ukuthi hayi yabona lo okababa Mambane. Ngathi mina awuna. Oqala wena uyaqwasha wena. Angazi usuphupha. Ngathi mina awuna wathi umama awu owakho nengqotho bheka yithu. Wazi kahle mama Mbani wena amaphupha akho futhi nawo owaphupha emini ajwayele ungashayi khona. Kusukela nini ngoba wena iphupho lakho liba i-opposite. Oh phela u-2022 22 usungalokhu ngitshata ngezinto zo 20 bani 2016 awungeke baba. Ngiphuphile mina kwashiwo kwathiwa nje hayi nebala. Usuyenza ngamaphupho i-DNA ngoba kukhona into eyenziwa le i-DNA le. Cha sengisho ukuthi kodwa ke wena ungakhononda kodwa umthandazo wakho lo thandazo angiwazi amen. Wena wangeke usugembula wena. Angiwazi amen walomthandazo lo. Ngoba uthandazela zonke efana nalezi. Ukhuleka ukhuleka ufuna ukuthi ngilale ngigcina ngingatholanga lutho. Isinkwa angisazi isinkwa mina isinkwa sakhe angisazi ukuthi nje sinjani. Hey wena mama mbana lapha awufika ngisho nesicephu. Isicephu lesi. Isigqike esilapha esami. Siphela abantu. Icansi isponge ulala isponge nje namhlanje yimi amandla. Kodwa angikaze ngizwe nje ungiyabonga wakho. Mama maneni nje ungabongi nje kanye ubonga ukuthi ngikukhiphile ukhonto ukuthi ngikukhiphile. Njengoba ngilambile nje. Siya nje ekhaya siyodla ekhaya. Angithi mina ngishilo ukuthi ukudla kuningi ngicela mama. Njengoba ukudla kufrizile nje efrijini la kaSikhakhane ngoba awunalo ifriji wena. Ngicela uSikhakhane ukufakise. Bengithanda ukuthi siyadla ke la. Sidlani ngoba sidla utshani lokhu njengoba kwenile nje la. Sidla utshani sidla nengevu siyashela. Uzongilalela manje ngaphathi isikhafutini, uyophatha isikhafutini. Cha ngihambi nawe. Akukho nje udla wathi. Yabo nje uba kuthiwa bekuze kuphathwe umlungu kagesi. Aphathe emayeze endlini. Ephathani phela uphatha isikhafutini sakhe kanti uphathele wena. Hayibo uyangiphathela. Yabona nje wangiyekisa ukugembula kanti uyazi wena ukuthi ukushada wena ukugembula. Angazi wawungangivimbi ngani. Ngumgembulo mina baba Mambane. Ngizothini phela? Umgembula ngithi wena yonke into ogembula ngayo ayikho mina ngikhona namanje. Kukho konke kuyo yonke indlala ekhona mina ngikhona. Namhlanje uzothi mina ngumgembulo. Ngcono lokunye kuyahamba. Ufuna ngihambe nami? Angishongo, angishongo. Sohambisana sesibuyele endlini. Uyazi uthe uyangikhipha sizoshawa umoya. Bengazi ukuthi kanti ngizoshawa umlomo wakho la. Ukuthi uzolokhu ukhuluma ushwabula ushwabula ushwabula. Uqale wena mama mbani wathi kimi ngizokulambisa la. Angilambile mina. Yazi ngizizwa nguMose manje ngihamba nabantwana ba-Israyeli ehlane. Angilambile manje. Wena phela wazi lokho, mina ngithe mina phathi isikhafutini. Uzwa ngobani Ngathi ngisho mangilambile? nesami setoho ngiyakunika. Uzwa ngobani mangilambile mina njengoba uthi awazi? Uzwa ngobani? Awuzwa ngami? Ngiyaye ngizwe khona iy'keleme ey'khalapha engingakezwa lutho na. Babakhe ngicela ukuthi siyeke le nto le. Ngicela siyeke ngoba kuningi okuzokonakala. Besingeke sihlale nje ukuthula mama mbani la epark. Sengithule mina. Ngikukhiphile nje.